Emakhosini siyabingelela. Sengithi ngiyolala nje angiphendule nansi ikhomenti. Ubingelelayo Mkhundlamini eGoli ethembisa uDokotela Indumandumane 10111 International. Ngibona na ikhomenti ingivusela ubuhlungu. Mntana sekhaya. Ngicela ukwazi lokho. Uma unesithunywa samanzi noma uwumuntu ohlezi uphupha kakhulu into engamanzi, ngizohlala nje eqinisweni, ayikho into ezokuhlanganisa nomuntu oyisangoma othi uzokusiza ngokweyithunywa. Into yokuqala leyo. Okwesibili engifisa ukusho, umuntu wamanzi unendlela yakhe aphothulwa ngayo uma ahlushwa isithunywa samanzi. Okwesithathu, awukwazi ukuya kumuntu owumngoma ozokuthatha athi ukunikisa emanzini kwayena awasaba amanzi. Abanye abagezi-ke basaba namanzi vele ngoba banezikwelede zamanzi. Bese wona uyofuna usizo endaweni enjalo. Vele awukwazi ukuthi uthole usizo lukanjalo. Isithunywa samanzi sijulile ngoba one, ngesithunywa samanzi asikhulumi ngamagobongo. Kodwa kuney'mpanda zakhona ezasemanzini ezitholakala khona ey'kose ukuthi ziphakamiselwe labo bantu thizeni. Ayimane iphakamiselwe ubani. Uma uthi wena kade ufuna usizo ungalitholi about ithunywa samanzi. Isithunywa samanzi sikhuluma ngento ediphu kakhulu. Sikhuluma ngento enzulu kakhulu. Sikhuluma ngento esehlupha abantu abaningi namhlanje. Abanye bahluleke nokusizakala. Baphelile abantu bahamba izangoma nenyanga kodwa imali ziyaphela lutho ukusizakala. Isithunywa samanzi kokuqala sihamba nomuntu owazala wembethe, wabusiseka ngaphakathi esithunyweni sikama wakho. So uma wabusiseka ngaphakathi kwesithunywa sikama wakho, kungenzeka kusafuna ukuthi ugezwe, kususwe kuqala ithunzi elimnyama. Mhlampe wahlala endaweni eyayingcolile. Mhlampe uma wakho wahamba wambathwa imimoya thizeni, wangayilungisi, wadlula emhlabeni noma usaphila. Awukwazi ukucala ulungise imimoya yethunywa zamanzi usenamaqala ongakawalungisi, usenazinto ongakaziphethi phezu kwempilo yakho. Kusafana nokuthi uyadlala. Uzohamba uthwase, ubuye mawuqeda ukuyothwasa, ube umuntu owumphuphe nje osogcina mhlampe esethukana nabantu ka-TikTok ku-social media athi ukuthi ubungoma bukho kwasha kwaqima. The reason why usenkingeni, ukhungathekile, usebumnyameni obuhlezi phezu kwempilo yakho ngoba udinga ukugezwa nokuhlanjululwa phezu kwesimo sento empilo yakho. Ningizwe kahle. Uma unale moya engikhuluma ngayo, uyosizwa umuntu onale moya engikhuluma ngayo. Ngeke usizwe umuntu owaliphuza waliphalaza. Lokho angikubeke kuqaqa. Uma uzokubuka ukuthande noma ungeke ukuthande, ngiyaxolisa. Kodwa ngikhuluma ukuthi kuphila abantu, kusizakala abantu. Ningakhohlwa ukuthi nisifollow nalaphana Isithunywa Somoya TV ku-YouTube channel yethu ukuze nikwazi ukuthola iy'mfundiso ey'ningi. Ake ngithi lona upart 1 ngento yesithunywa samanzi. Ngiyathemba uyosizakala ngelinye ilanga ukuze ukwazi ukuthi ukwazi ukuthola inhlanhlandlela phezu kwesimo sento yempilo yakho ngoba abantu basemanzini awusebenzisa umuthi imosti kakhulu, kodwa kunezinto thizeni ekose uthi yilungise. Angiqabanga ukuthi ungahlupheka unesithunywa samanzi. Angithi ngicela ukuthi ufollow ipage. Uma uqeda kufollowa lana kumahhala ukuthi ukwazi ukuthola lo mbukiso la ekhaya. Uphinde uyofollowa nalaphana ku-YouTube channel yethu Isithunywa Somoya TV. Inkosi mayibusise. Ngicela ukuyolala. Ngiyanithanda. Nginithandani.